you are young. They fear you because you are the future. It all simple. I say what I like. Steve Biko wrote what he like. I am Sgqemeza. I will say whatever I like. Awubongela kanjalo long division isibalo somlomo intombazi imidabula zamqoma ngoba zimthanda umthunzi ophumula intombi noma engana kuphumula kwasami isifuba yimi wethi crash onyako bephelele bafana hawo ngomgodo kulahla umuntu wamlahla uma engana ngamcosha ngamthintitha ngamenzutho wabe siyamfuna futhi wena. Siyabonga kakhulu bafethu for all of you who have subscribed in our YouTube channel. If you haven't, please subscribe and also put your notification bell so that whenever we post new videos you get a notification. Once again, thank you so much. The road to 1,000 subscribers before the end of this month. Let's push, guys. Please. My name is Sgqemeza. Well, today sizokhuluma ngendaba mekuthiwa iyabhubhudla inkezo omsakazweni othandwa abantu abaningi number 1 eSouth Africa nase-Africa number 2 emhlabeni jikelele uKhozi FM. uKhozi FM zimapeketwane izinto lapha, zimapeketwane izinto sekuvelile futhi, and they've confirmed uSABC okwaziwa kahle ukuthi wona umsakazi lo mphakathi uKhozi FM le eminye umsakazi engaphansi kweSABC nje basazi ukuthi kunemsakazi eminingi ngaphansi kweSABC. Livezile ke estatement salo ukuthi indeed bathumelile abaphathi abakhulu futhi abasuka eGoli Auckland Park ukuthi beze lapha eThekwini bezolungisa izinto ezimapeketwane ezenzakalayo. Kuvelile ke bakwethu ukuthi kunabasakazi ngaphakathi oKhozini abanganeme ngesinqumo esithathwe eSABC sokuthi siqashe ngokuphelele uSbongi Ngcobo. uSbongi Ngcobo sokhumbula ukuthi usebambele isikhundla sokuba umphathi woKhozi FM eminyaka ewu2 landela ukuhamba noma ukushiya kwababa uMpanza, ubonga Mpanza. Therefore kunabasakazi ngaphakathi oKhozini FM kade benganeme neze ngokuthi kugcine kuqokelwe uSbongi umfo Ngcobo kulesi sikhundla lesi. Now ngiyayibuza ukuthi ibaphi labo basakazi kuyihotela kade benomhlangano kulo abaphathi shuthi izikhulu eziphezulu za SABC beyisuka eGoli zizohlangana nalabasakazi abakade bebhala i-email bacela ukuthi nje izikhulu ziphuthume zehle zize ngapha eThekwini kuze kudinga idololo daba. Kuvela abasakazi abathathu. 1 uTshatha ugodo, somkhumbulo uTshatha ugodo lo osamisiwe ngenkulumo azisho ku Facebook eqaleni kwalonyaka usamisiwe. Uyena umsakazi oqala kade evelile owayekhona kulo meeting eyike hotela thizeni eThekwini nalezi zikhulu ze-SABC. Number 2 uSgqemeza, DJ Sgqemeza uvelile naye lakhe igama uthi naye kade ekhona kule meeting shuthi omunye wabantu abangeneme. Number 3 uNongcebo Mackenzie. Sizokhumbula uNongcebo Mackenzie ukuthi naye wayeke wamiswa nje isikhathi esidana emsakazweni uKhozi FM kuthiwa kulungiswa indlela yokuyiphatha ngathi siyaphuma esandleni, but engathi khona kokunye ngaphezulu kwalokho nanokuthi mhlawumbe ukhona ondela ukuthi sekhishiwe ohlelweni lasekuseni. We never know because sengaveza ekwivideo engaphezulu ukuthi noma eyadlule ukuthi uNongcebo usekhishiwe uzobuyisela kwisithakela isizwe, then uSgqemeza ebuyele emsakazweni ekseni esakaza ekseni. uTshatha ugodo naye sekhishiwe ohlelweni lasekuseni isidlo sasekuseni, ukhishiwe futhi nakusigiya ngengoma uyiswa ku-top 20 ngomgqibelo noma ngesabatha emimini. Therefore laba basakazi sebevezile ukuthi cha abaneme ngokuthi kuqashwe uSbongi for different reasons. But okunye okuvelayo ukuthi kunabasakazi abakwazisayo and uSbongi is wanting to root them out. So ezinye zeindlela lezi noma ezinye zezinto ezivelayo emhlangano, but bahlangene nabo abasakazi kwakudinga udaba noSbongi sebizi ukuthi hayi akanyuke eyeGoli ngolosibili eyokhuluma naye iside lakhe le story, then iSABC yobe ithatha isinqumo ke. Angazi bafowethu
yazi bengizothi asicommente laba futhi sikhulume nje ngalolu daba ngoba lolu daba liyashisa and uzobona ngizoloke ngiyiposta ngisho ukuthi sekukephiki manje but siyazi angithi sivumelane sethu ukuthi ngathi ngizoyivula i-comment section mesifika ku-1000 subscribers and ngiyathemba ukuthi njengoba kumhla ka-2021 namhlanje kuzothi kushaya umhla ka-30 kule nyanga sobe sesifikile ku-1000 subscribers. Thank you so much.